ngani zakwethu asibingelele siyisoka lesituda captures ngoba nginayo umoselo wakhozi sibongo khona le indaba ezaseshow bathi isoka lesituda isoka lengane njengamanje isoka lesituda captures ila emcimbini ka Miss Ngiwubuciko bathi Miss Ngiwubuciko la eceleni kwami nginoma wami lapha naye ohamba nomntwana ozomodela njengoba lapha ngathi yabona kuyamodela umntwana kanje Miss Ngiwubuciko nginomama la eceleni kwami naye ozothi ukusithatha asibeke ukuthi ngabe kwenzakalani mama masibingelele phinde sikwamukele lokhu soka lesituda captures. Yebo sanibona. Uma mhlawumbe ngakutshela ababukeli ukuthi umama ngabe umama ubani ngoba ngeke ngithi umama uba igama nje umama ubani isibongo usuka kuphi. Sanibonani nonke emakhaya unobuhle Dlamini umama wemodeli akuwe Dlamini sisuka khona le Potchefstroom size la emcimbini like umcimbini wangobuciko second annual le kuzoba nama awards futhi ngobuciko kahle uyifounder yakhona uSizondo abamazi kakhulu othi upoet aphinde abe umbhali wezincwadi wezinkondlo nebhukwana lakhe alibhalile lezinkondlo esefundwa ezikoleni. So sizobungaza lo mcimbi kahle lo mcimbi umcimbi wokuthi uthi awusibuyisele emasikweni ethu njengoba sithi ngobuciko okusho ukuthi ufuna uzigqaje ngobuwena ngobucikoze nganoma ngabe yilo yenzayo empilweni. So nje sizojabula impela kuzobe kuyiba khona idondo nabo okufanele kwezwile ngabe ungawasile igama lethi ngobuciko uma ngathi uyalichaza ngendlela yazilayo ngisho ukuthini njengoba ngisho ukuthi bekuthiwa ngikubuciko yila ufuna la wena uzigqaje ngemvelaphi yakho uzigqaje ngobuwena ukuthi ngiyiciko umuthi kwebuciko ukuzizwa wena ukuthi okay I know ukuthi mina ngumZulu ngizalwa ngabani ngimuhle beside ukuthi ngeba lenjani beside ukuthi isikhumba sakho ufaka i-makeup noma uyifaka but le mvelaphi uyona ube natural ungabhendiwe uwena nje ngezi ungibuciko ngeke ukudelo yona simabutha kwamazwi ongawathisa kubukeli ozobuka lo mbukeli noma ekhaya namazwi ongawathisa kumama Sizondo ngalokuthi kwenzakala ngaphakathi amazwi njengawangisi kubabukeli ukuthi njengoba kusayo second annual nangonyaka ozayo kuzabe sakhona ngicela balandele ipage lakhe lapha ku Facebook likhona and abaningi bathola futhi ukuba uyifounder uZiya ka Ulibo Poet Awards nakhona uyamthola khona balandelele enkundleni bangenele lo mcimbi muhle kakhulu uyasiza nasekukhuliseni izingane zethu hayi ngoba sinemali ehambeni lezizinto kodwa sabuka izingane zethu mezikhula zizithande zizigqaje mayimodeli ingane yazizuba izogadela iziqoqa emakhaya nje ngisho ngithi lingasabi ukuzobukela lo mcimbi naye usisiba sisila ukhona lapho uqhubeke intombazane ungayeki ungadilibali ngaze ngayithanda ke lena futhi khona lo mcimbi empeleni umodela lapho khona izingane sokuyinika khona ukuthiwa ihobe yazi ngathi mina mama esikoleni ngiyasikhonza ekhaya bese ngidila nalokho ziyaxoxeka uphuzo nodakayo kuningi la esibhala so mhlawumbe amazwi akho sesiphetha ngapha amazwi ongafisa ukuwasho kumzali ofisayo ukufaka ingane kulo mkhakha umodela. Ngingasho nje ukuthi bazali asinama akwenziwa ngathi but just ukuthi ingane yakho njengoba ngisho ukuthi senze ukuthi ingane zethu ziqoqeke ziningi ingane ezigcina zibhorekile ziyabhoreka meyihlele emakhaya kodwa meyazi ukuthi ngomgqibelo sobe sokuba abazodokotela inaso isipoti sayo semodeling akudokotela ababizi kodwa futhi kakhulu nama-pageant kuyangeneka nje ngemali encane lezo just ukuthi ingane yakho i-support beyithe iyathanda ungasho ukuthi hayi uzodunusa laphayana no akudunuswe but ukuzigqaja nokuthi ingane ikhule ine-self-confidence izibekudala because ungasho ukuthi ayami ingane mhlawumbe ungayibheki ukuthi eyami ingane ayinalo ibala elipofu i-most lethu abayazali bake babona ingane mingekho nebala elipofu ukuthi umuntu umubi no it's not about i-beauty modeling it's about i-self-confidence nokuzazi ukuthi wena ubani nokuthi uqhamukaphi. Ngani zakwethu ngiyathemba ukuthi nonke niyayizwela osekushiwo umali eceleni kwami cha kuningi kakhulu okunye ngeke nawe wakubamba kodwa lokho naloko okuzwile uthathe ukusebenzisa uma ufisa ukufaka umntwana kwimodel usechazela uma ngani zakwethu ke okwakho ukuthi ungena lapha ku Facebook ukuthi ke follow lapha ku Soka Lesicosente Soka Lesituda SA bese siya ku YouTube lapha indaba enkulu ufike khona upress usubscribe lapha ku channel ka Soka Lesituda Captures veza maphi mntana.